Ngicela ukukusiza kunomuntu onama goals, kunomuntu oneyifiso, kunalomuntu othi ke ufuna u2025 umhambele kahle. Ngicela ukukusiza ngento eyodwa kuqala. Udinga ukuthi ube firm ngo2025, udinga ukuthi ube nesibindi ngo2025. Ngo2025 udinga ukuthi ungahleki nezinto ezingakuhlekisi ngenxa yokuthi udesperate ngenxa yendlala. Ngo2025 kudinga abantu abazoba nesibindi nabazinama goals ukuthi bafuna ukuachieve ini. Ngo2025 kukhona izinto ongamele ucompromise ngenxa ye-desperation, ngenxa yesisu, nangenxa yendlala, nangenxa ye-pressure obhekene nayo. Uma kubiza ukuthi ulahlekelwe ngabangani osondelene nabo uqhele kubona abangakuedelanga value for the longest time empilweni zabo, othe mawusenkingeni one day they were not there for you, wathi uma ubadinga udinga usizo lwabo, when you were there for them kuthe masekudingakala wena udinga usizo kubona, they were not there for you. Kudinga ushintshe ngo2024 for u2025. Ngo2025 kudinga abantu abafirm. Khona inamba kudinga ungayiphenduli futhi ungabi guilty nje mangabe lezi namba ungaziphendula. Kudinga kube nama message ongazokwaphendula ngo2025. Ngo2025 nango2024 lalela ngicela ukukusiza khona inamba kufanele ungazidelete kodwa futhi ungayiblock kodwa ungayiphenduli futhi ungayizweli icala ukuthi angiphendula. Lalela ngo2025 kukhona imicimbi okudinga nje ukuthi ungayi-attend futhi ungayisoli ngoba ungayanga uyi-attenda leyo mcimbi layo, ngabe ngeyomndeni, ngabe ngaseyinkonzweni, ngabe ngasemphakathini, ngabe ngeyamangani, izinto ezingaku-daily i-value in your life. Don't compromise kuzona. Thina siphila isikhathi eside safuna ukucompromise ey'ntweni zabantu abanga-add value, abantu abanganandaba empilweni zethu. But let me help you this. Ngo2024 kudinga seyivale lento, siya ku2025 manje. 2025 kudinga abantu abazoba firm, abangazocompromise, abangazofuna ukuthandwa ngenxa yokuthi abantu bazothina, abangazokuphilela impilo yabantu nomndeni ukuthi bazothina enkonzweni, abefundisi bazothina, kodwa uphile impilo yakho ukuze uzoba successful futhi uzoba nepeace ey'ntweni zonke. Khona inamba okudinga ukuthi ungayiphenduli nje futhi ungabi namahloni, ungesabi noma ungayiphendulanga. Khona abantu okudinga ukuthi noma uhlangane nabo babingelele futhi ungasababuzi nempilo ukuthi baphila kuphi, uenjoy ukuthi kuphela babingelelile. Nakhona lokho nje it's a bonus, uzenzela wena ipeace. Kudinga abantu ungadinga ukuthi associate nabo ngo2025. Nasemndenini khona eminye imindeni okudinga ukuthi uzidistance kuyo nozalo lwakini ngenxa yokuthi ufuna ipeace ngo2025 for your growth nezinto ofuna ba successful kuzona. Lalela ke ngikufisela u2025 onesibusiso empilweni zakho, but you need to be firm. Start now. Ignore inamba nabantu abanga-add value empilweni yakho.